kuNkulunkulu kuthi kuyakhonzwa kungathuleki kugogo othandazayo asukume athi ngasiyazi thina lento abantu manje bafuna ukuthandwa abantu more than uthando uNkulunkulu ebazalwa thina saqonda ngoba sesiphila nogogo oyivela kudiliza stage aze mntana angilandela lisho mphumela eminyaka siyohlambuluka sahlanjuluka isakhona inhlambuluko emzimbeni kaKristu hawulese singoba mengisathuza kahle yini manje cha isakhona inhlambuluko I'm just gonna share it with my friend. She understands me. Phela iBhayibheli lithi nivume komunye nomunye, it doesn't specify ukuthi uvuma kubani. Ucabanga ukuthi wena uma ngabe ngiphethwe inkanuko ngohlambuluka kumuntu onenkanuko uzothini mangihlambuluka kuyena? Ngoba yikho into azoyisho uzothi yebo zingone zakho. Nomthuthuzeni let the truth come back into the house of the Lord. Amen. uNkulunkulu akasize sibe neqiniso nathi singabefundisi sibe neqiniso ngoba bazalwane siphile esikhathini la khona konakele khona zipzothi konakele phezulu kuyoshaya phansi. That's why manje ngisho uyongena ebandleni elithile fanele ulibhekisise bayakhona nje labantu bashumayela uJesu osindisayo baningi oJesu manje. Amen. Sinaye ngisho waseshopo lana nje KZN khona uJesu. Hallelujah. Amen. Konakele lithi iBhayibheli bazosindiswa kanjani engekho shumayelayo. Kodwa manje inkinga ukuthi nalabo abashumayelayo bashumayele zingene izimvu esibayeni ube sebeshona ezimvini. Bakongothi nazi izimvu ithule. Uthulelani beqongotha nje. Ebazalwane lebo isithi udla ngaso ngoba si-clean. Ekhaya kunezindlu zemqasho yabo. So nomunye usisi wayefat and set sick ngekhula mina. Owayehlala nomunye ubhodi lapha. Mepheka. Waye ibhodi alwashela phansi. Alwenzela phansi aliyekela bese yapheka. Kunabantu abangabashumayeli abanjalo. Linesimo sokuba clean message hiyo kodwa inyawo azinyatheli njengobesho. Izwa lento engishoyo ungangibheki ukuthi ngiyenzani. Amen. Bambe ngikushoyo wena lento engitshela yona izokusiza
ungilandela ukuthi ngiyenzani. Ubese nawe ngempela wenza njengobesha umlandela. Uya kuliphi izulu uma uyimpumputhe nawe uholwa impumputhe. Amen. Ayo thana amen bazalwane. Amen. This is the time sokuthi ibandla lihlakaniphe. Isikhathi sokuthi iqiniso libuyele endlini kaNkulunkulu ngokupheleleyo. Isikhathi sokuthi kushunyelwe iqiniso kuphilwe iqiniso. Isikhathi sokuthi abantu abangcwele babe ngcwele. Abangangcwele bavele ukuthi abekho ngcwele. Isikhathi bazalwane mark my words. Lento ngiyishile ebandleni last year ngathi uNkulunkulu by the time unyaka uphela noma unyaka usuqala uzoveza ukuthi abantu bebephila impiloni. Amen. Kuthe uNkulunkulu meseyenza leyo nto izinto sezenzeka bakhala ba. Mark my words. Livela uNkulunkulu le. Abantu bazobele into abayiyo babe yiyo kakhulu. Sisesikhathini la khona abantu bezohluleka ukuyifihla ukuthi bangobani. Lithi iBhayibheli asizisho thina ukuthi sifile maqondana nesono. Hallelujah. Manje siyesikhathini la khona abantu bezohluleka ukufihla ukuthi abafile. Oh yes. Ngizwa bazalwane. Isikhathi sokudlusula umlomo bese uyendlini kaNkulunkulu siphelile. Glory to Jesus. Uthi uyahlangana naye ngelinye ilanga uyibophi God. Kusho ukuthi alikho iqiniso kulento esekhanda lakhe. Njengoba izinto zimbambathwa bazalwane, yonke into embambathayo ihlala kuleyo condition temporarily. Kodwa ngelinye ilanga iyaziveza ukuthi yini. Amen. This is the time for the church of God. Amen. Ukuthi libuyele uNkulunkulu ngeqiniso. Ukuthi ibandla lenze lokhu uNkulunkulu alimisele ukuba likwenze. NgokaNkulunkulu bazalwane, ngabe ibandla manje lisho ukugoqa umhlaba. Amen. Kodwa ngenxa yokuthi thina sisebandleni sisodwa siyadlala. Angiphathi indaba yabantu abangakafinyelele kulazini iqiniso noma abangakamamukeli uJesu. Okwabo uagent kakhulu. Because Jesus is coming back. Yabona njengoba sivukile ekseni, saya emsebenzini,
sayisikoleni senze izinto besenze ngeke bazalana amen manje sila uJesu uyabuya kunje uyabuya nje kunje abanye bayobe bebhizi beshaya izitebe beshada abanye bayobe beselebha wodi bezala abanye bayobe belibele womthuthuzeli amen amen ubesabalazi iqiniso bayobe bethi noma besebenza naleli ndiye ehlupha emsebenzini bebe bethi ngiyazi Nkosi izoyilungisa indlela yami uma ngihamba ngobungcwele ngiye komubi ngenze okuhle ngoba lento yokukholwa fanele uyiveze even kuma circumstances angekho favorable. When you feel ucindezelwe veza ukholwa. Ukholwa kuvela emahleko. Kodwa ukholwa kuvela musu under pressure. Amen. Yafuna ngikuvezela ukuthi ubani wena? Kulemizuzwana sengiyavela. Vela mehlo. Uqhamuka umuntu ungaboni uyazihambela nje awukho enkonzweni ahlabe ngelayiti iliphi igama lokuqala lizophuma emlomeni wakho awe ma ashuwaha ayisukubaloyo abanye bazothi Jesus yes wena yabona indlela ozoresponda ngayo wena ngeloyo lalela nangu usesiminyaminyeni ukhathele vele qhamuka umuntu akuthi ngci kuyikhona la cicane onyaweni uzothini lento zoyisho uwe loyo lamazwi okuqala zophuma yabo angisho lawo owasho manje la kumina ngisho lawo wacabangile wena ke loyo vula mehlo uyabona lento ishilo that's you can't lie to yourself. You can try to lie to yourself, but your true self will always rise up. Ngoba lento yo no fu no I that's you. Those things don't come out of nowhere, but they are deep seated within you. You can pretend for the time being. Athi umuntu noma ekwenza into uthi ayingizalani kusenani. Kodwa when you are under pressure and you are not expecting anything ezokushake ubese kuvele qhamuka into ezokuthi ngci izinto enjalo ziveza ukuwela. Mbuzo wami ebusuku sesithandaza liyini ithemba lakho uma ngabe uhleli unethezekile kanti impilo yakho ayihleli ngempela kuJesu liyini ithemba lakho uma ngabe uyigagu lazo zonke izinto ingekho ngempela impilo eyiqinile
impilo oyiphilayo. Where will you spend your eternity? La izinto zonke sezigoqiwe. Ikashi zonke zasemhlabeni ezidlalwayo sekubhaliwe egcineni kwathiwa the end. La bengasekho abantu abebekunikeza amandla ukuthi ukwazi ukwenza lezi zinto omkade uzenza. Uyachithaphi inguna phakathi lakho? Sekushunyayeliwe. Mhlawumbe nawe washumayela. Uzochithaphi inguna phakathi lakho? Uyakuliphi izulu? Kungcono ukubanjwa ula emhlabeni kunokubanjwa ususezulwini. Ngoba ezulwini akho kuphenduka. Kodwa ukuphenduka okwasemhlabeni. Konke ukuhlakanipha kwala kuphelela la. Bamba uJesu ukuze uphile. Asime ngenyawo. You need to be sober. Uyibuka impilo yakho usober singakhali singabhuqisi. Kodwa impilo yakho uyibuka usober. Kunesikhathi sokukhala kodwa kunesikhathi sokuthula futhi. When you cry kanti akusona isikhathi sokukhala, those tears will make you lose your vision. Concerned ngebandla. Ukhathazekile ngebandla. Namhlanje ngikhuluma kakhulu nabazalwane. Ngoba isikhathi ibandla lisisalele asiside. Kodwa ibandla libele. Siyakubalekela kubani? Uma sixabana noNkulunkulu. Ngoba umuntu exabana nomuntu uNkulunkulu ube umlamleli. Kodwa kuyothiwani umuntu exabana noNkulunkulu? Ubani oyolamula indaba yomuntu uma umuntu exabana noNkulunkulu? Ubani oyongenelela indabeni yomuntu uma umuntu exabana noNkulunkulu? Ngicela uvala amehlo akho uphakamise izandla zakho. Sekuntambama seliyashona nje. Athi umhlabeleli nanka amathunzi asemandi yona. Siyancengwa lathiwa ngena indawo isekhona. Nawe kubuke kungaphakathi kanti ungaphakathi uhambile, hayi ngoba uhlela wakhile salusungena.